Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usale ushaqekile umphakathi wase-Amonti enyakatho neTheku uthola isidumbu somuntu elahliwe lapho kulahlwa khona imfucuza. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibula khona le video. Mangoqala sijoyinele likhasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakandwandwe. Usale ushaqekile umphakathi wase-Amonti enyakatho neTheku namhlanje ekseni kuvuka ngendaba eyishaqisayo. Kutholakala isidumbu somuntu silahliwe lapha okulahlwa khona imfucuza. Kutholakala ikhanda lomuntu kanye nemlenze nqunyiwe endaweni lapho okulahlwa khona imfucuza e-Amonti enyakatho neTheku. Abantu ke lesigameko sibashiye bemangale kakhulu. I-Reaction Unit South Africa ifike yaphuthuma khona endaweni yesigameko. Akwaziwa ukuthi ngabe ubani olahle lo muntu futhi ubulawe bekwenze njani. Abantu ke inkundleni zokuxhumana babe nokuphawula okwahlukahlukene ngaso lesigameko. uZulu Glamour ZG uthe awusavaleka umlomo silokhu sibabaze njalo one way wase efaka inhliziyo eyiphukile. Umqapheli mahlobo uthe lwaze lwakhona unya emhlabeni. uMazozo Mzonyana uthe kodwa Nkosi yami kwaZulu Natal engazi ukuthi sebedlangele manje abantu. Ukwazi kwalo uthe ubugebengu sebengaphezulu okomthetho. Siyahluleka manje ukulawuleka singabantu. Eastern Cape kubulawa abantu abawu-18 ngabantu abangaziwa namhlanje nangifuthi umuntu usetholakala ulahlwe emgqonyeni. Nkosi yami kwaze kwanzima. U-Anti Mali uthe kungani kodwa bakithi nize nisitshengise into ebuhlungu kangaka ngaphandle ngokuthi nisixwayise. uDumzane Mwelazi uthe Maluju soqedana sodwa kuze kube nini wabe sefaka ama-emoji akhalayo. uBright Tembu uthe kodwa abantu bakithi sabulalana sodwa okwenze njani yini engalunge engaze ikhiphe umphefumulo wabe sefaka ama-emoji akhalayo. Lwazi Mtolo uthe noma bengahlala bengazi ukuthi obani abambulale kabuhlungu kanje kodwa isikhalo sakhe sizwakele ezulwini. Igazi lomuntu liyakhuluma. Bafethu ke maningi kakhulu ama-comment. Ngifuna ukuzwa mina ukuphala kwakho nawe khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Lolu ke udaba olushiye abantu beshaqeke kakhulu. Indaba ezibuhlungu kakhulu. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.